Nangu Wanda Msebenzi. Uthi bhuti nangu slow egibela phezu kwama-Blue Nation. Webhuti Wanda. Ngebhadi mfowethu bengingakaze ngiqondane nenkulumo noma ngabe ukubhala noma ividiyo angazi ukuthi kuphi okwenziwe uSlow Mtshali. Bengingakaqondani nento ekhulunywa uSlow Mtshali. Kodwa awuyena oqala ukuvela ukuthi khona into eyenziwa uSlow Mtshali noma ekhulunywa uSlow Mtshali. Mhlawumbe ngowesi-4 noma ngowesi-5 ngizosifaka nje isinye screenshot la eziproof ukuthi ngisuke ngingakhulumi yona into engekho. Ebese kuba ukuthi ke mina njengomhla ka1 uma kungathiwa kunento ebhalwa uSlow Mtshali noma ekhulunywa uSlow Mtshali engingayi-understand mhlawumbe ke egameni lama-Blue Nation yize ngingakazi ukuthi uyibhekise kubani leyo nkulumo, kodwa ngingamfonela mina uMtshali ngoba inamba kaMtshali nginayo, ngimbuze Mtshali ngoba ngumfana nje kanjalo Mtshali, yini ekwenza ukuthi mfowethu ukhulume kanje uma ukhuluma kanje. Ebese ngilalela uvo lukaMtshali ukuthi luthini. Kodwa ke mangibuka inkulumo yakho weWanda la mayithi ugibela phela kwama-Blue Nation, vele ngokwami ukwazi ama-Blue Nation agcine engahlambulukile kahle ngoSlow Mtshali. Uma uzokhumbula ngo-2023 zaze zambili igameko la engikhumbula khona mina engayinothisa la wayekhomba khona ukuthi awekho right. Esokuqala isigameko kwaba yila uMtshali khona okwakade kunegidigidi khona lengoma umjolo lowo, wonke umuntu ebeka isayidi lakhe, wonke umuntu noSkhinkili ngiyakhumbula ukuthi basho ukuthi hayi imbono yabo ithi kanje, babe baningi nje abantu lelo suku mengaxabana nalo noSkhinkili sisibanga ukuthi akangakhulumi kanje, kodwa phela ayo sasixabana ukuthi sasingasakhulumisani, cha sasikwebhana nje ngokwamavidiyo kwayinto edlulayo futhi ngoba phela umuntu usuke embuye umbono wakhe. Ngiyakhumbula ukuthi noMtshali lapho wawubeka owakhe umbono futhi wawubeka ngasekugcineni owakhe umbono uMtshali. Kodwa ngiyakhumbula ukuthi wahlaseleka impela hlaselwa ama-Blue Nation. Mina nje ngamfonela ngangiseMaritzburg ngimfonela, hayi sakhuluma, cha wachaza ngendlela achaza ngayo, wathi hayi cha uyalibona iphutha, wabuya futhi wazoyenza inkulumo eyayidlulisa lokho ukukhuluma. Kwaba ukuthi kabantu uma usuke wakhomba ukuzehlisa bavele bekushithisa komuntu onekhanda lingasebenzi kwesinye isikhathi. Kwaphinda futhi kwazoba inkulumo la uSlow Mtshali awayiposte khona, ngifuna ukuthi into nje ngiyayilandela ngiyinake futhi, ila wayiposte khona isithombe sikaMthandeni. Angazi noma kungesikhathi seParis noma kuyinini, wayesebhala inkulumo ethi wakhotha eyibongweni zikaKhuzani, wabhala ukuthi kodwa wayekhotha lengxenye ethi inkinga yeni nomona anifuni ukwamukela ithuba lomunye makusengelo omunye, so yamukelana ukuthi leli ithuba elomfoka amanqele. Ngiyakhumbula futhi ama-Blue Nation lapho amhlasela futhi kuleyo post yakhe leyo. So ingakho ngizwa ngithi vele nginakho ukuthi ama-Blue Nation awahlambulukile ngoMtshali, noma ke ngingakayizwi inkulumo kaMtshali. Engizokwenza ngizoyozwa inkulumo kaMtshali, makumele ngimfonele uMtshali ngizomfonela, kodwa okwamanje bengingakaze ngizwe, kodwa nje ngizomfonela makumele ngimfonele.